Ngijabule kakhulu, I'm feeling good. Ngoba uyazi ukuthi namhlanje kunini umuntu engalali sehla senyuka sifuna uqopha umlando kumculo kaMaskandi. Namhlanje ke iphupho iphenduliwe. Uyabona nje ukuthi namhlanje iweather ivume thina. Load shedding ayikho. So uNkulunkulu uvumile ukuthi lo mlando namhlanje awuqoshwe. I30 manje okade wasikhuluma ngazo izona lezi azikho ezinye. Ngicela ukubonga wonke umuntu oseningizimu Afrika ngokuthi aphume inkalo zonke othenga ithikithi. Ngaphandle kwabantu baseningizimu Afrika bengakwenzeke lokho, kodwa ngenxa yabo konke kwenzekile. Yonke imithandazo yethu kaMaskandi iphendulekile. Ngibonga amaciko kaMaskandi ngokubambisana wonke athi asibumbe umculo wakithi uhlonishwe. Namhlanje ke ngizwile ukuthi kuza uPresident of South Africa, ngizwile ukuthi kuza uBayede inkosi isilo samaZulu, ngizwile ukuthi kuza uformer president, ngizwile ukuthi kuza wonke umuntu oseningizimu Afrika, umhlaba wonke waseningizimu Afrika namhlanje ula eMozambique. Ngicela nginxusa bonke abantu abakhona la eMozambique ukuthi into iqalwe kahle ayiphethwe kahle, ukuze mhlambe siyophinde futhi sinikezwe elinye ithuba lokuthi umcimbi kanjena siphinde sibe kanye nawo. Ngicela abantu bephathe kahle, bebekezelelane. Ngicela ukuthi ngaphakathi la e-stadium uma ngabe umuntu egxobile umtshele nje kahle ukuthi hayi mfowethu nanti unyawo lwakho, nalo unyawo lwami lungena ngaphansi kolwakho. Kuhlekwe nje kahle kube mnandi. Ngizobonga kakhulu umasipala weTheku, ngibonge Department of Art and Culture weprovince ophethe umama uMasole Mloyi, ngibonge Department of Economic and Tourism KZN, ngibonge Art and Culture National Hall oba uNyamboze unathi Mthethwa, ngibonge kakhulu abaxhasi nje esithe sihamba nabo oProvantage, bonke nje abaxhasi sinabo abathe baba ingxenye yale ndumezulu. Ngithi namhlanje konke kwenzekile, wonke umuntu ngithi aka enjoy. This is our food today. Engakusho nje bakwethu akushintshe lutho. Ingami, ingawe, ingathi sonke.